Ivangeli ngokaJohane, isahluko esingesokuqala, isahlukwana sokuqala. Ekuqaleni wayekhona ulizwi, ulizwi wayekuNkulunkulu, ulizwi wayenguNkulunkulu. Yena lowo wayekhona ekuqaleni kuNkulunkulu. Konke kwavela ngaye, ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho kukho konke okuvelileyo. Ukuphila kwakukuye, ukuphila kwakungukukhanya kwabantu. Ukukhanya kukhanya ebumnyameni, kepha ubumnyama abukwamukelanga. Kwavela umuntu ethunyiwe nguNkulunkulu, igama lakhe lalunguJohane. Lowo wezela ubufakazi ukuba afakaze ngokukhanya, ukuze bonke bakholwe ngaye. Yena wayengesikho ukukhanya, kepha wayengozofakaza ngokukhanya. Kwakungukukhanya okuqinisileyo, okukhanyisa wonke umuntu, okwase kuza ezweni. Wayekhona ezweni, izwe lavela ngaye, kepha izwe alimazanga. Weza kokwakhe, abakhe abamamukelanga, kepha bonke abamamukelayo wabapha amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu, labo abakholwa egameni lakhe, abangazalwanga ngagazi, nantando yenyama, nantando yendoda, kodwa bazalwa nguNkulunkulu. Ulizwi waba inyama, wakha phakathi kwethu, sabona inkazimulo yakhe, nkazimulo njengozelwe yedwa kuyise, egcwele umusa neqiniso. UJohane wafakaza ngaye, wamemeza wathi, nguyena lo ebengisho ngaye ukuthi, lowo ozayo emva kwami uvelile ngaphambi kwami, ngokuba wayekhona kuqala kunami. Ngokuba ekugcwaleni kwakhe samukele sonke umusa phezu komusa. Ngokuba umthetho wanikezwa ngoMose, umusa neqiniso kwavela ngoJesu Kristu. Akakho oke wambona uNkulunkulu, indodana ezelwe yodwa esifubeni sikayise, iyona embonileyo. Ubufakazi bukaJohane. Lokhu kungubufakazi bukaJohane mhla abaJuda bethuma abaphristi namaLevi bephuma eJerusalema ukuba bambuze ukuthi, wena ungubani na? Wavuma, kaphikanga, wavuma wathi, angisiye uKristu mina. Bambuza bathi, uyini pho? Ungu-Eliya na? Wathi, angisiye. Ungumprofethi na? Waphendula wathi, cha. Base bethi kuye, ungubani na? Ukuze sibaphendule abasithumileyo, uzisho ukuthi ungubani na? Wathi, ngiyizwi lomemeza ehlane, ethi, lungisani indlela yeNkosi, njengalokho washo u-Isaya umprofethi. Labo ababethunyiwe babevela kubaFarisi. Bambuza-ke bathi kuye, pho ubabathizelani uma ungesiye uKristu, no-Eliya, nomprofethi na? UJohane waphendula wathi, mina ngibabhathiza ngamanzi, umi phakathi kwenu eningamaziyo, yena ozayo emva kwami, umchilo wesicathulo sakhe ngingafanele ukuthukulula. Lokho kwenzeka eBhethabhara, ngaphesheya kweJordani, lapho uJohane wayebabhathiza khona. Ngangomuso wabona uJesu eza kuye, wathi, bheka, iwundlu likaNkulunkulu elisusa izono zezwe. Nguye ebengisho ngaye, ngithi, emva kwami kuza umuntu owavela ngaphambi kwami, ngokuba wayekhona kuqala kunami. Nami bengingamazi, kodwa ukuze abonakaliswe ku-Israyeli, ngalokho ngizile ngibabhathiza ngamanzi. uJohane wafakaza wathi, ngibonile umoya ehla ezulwini njengejuba,
wahlala phezu kwakhe. Nami bengingamazi, kodwa ongithuma ukubabaphathiza ngamanzi wathi kimi, lowo oyakubona umoya ehla ahlale phezu kwakhe nguyena obabaphathiza ngomoya ongcwele. Mina ngimbonile ngafakaza ukuthi lo uyindodana kaNkulunkulu. Abafundi bokuqala. Ngangomuso futhi wayemi uJohane nababili babafundi bakhe ebona uJesu ehamba, wathi, bheka nanto iwundlu likaNkulunkulu. Abafundi ababili bezwa ekhuluma bamlandela uJesu. Khona uJesu waphendula wababona belandela, wathi kubo, nifunani na? Bathi kuye, Rabi, ongukuthi ngokuhunyushwa mfundisi, uhlalaphi na? Wathi kubo, wozani nibone. Ngakho-ke beza babona lapho ehlala khona. Bahlala naye ngalolo suku, kwakungaba yihora le10. Omunye walabo ababili abamuzwa uJohane balandela uJesu wayengu-Andreya umfowabo kaSimoni Phethro. Yena wafumana kuqala umfowabo. USimoni wathi kuye, sifumene uMesiya, okungukuthi ngokuhunyushwa uKristu. Wamisa kuJesu. UJesu wambheka wathi, wena unguSimoni kaJona, uza kubizwa ngokuthi uKhefasi, okuhunyushwa ngokuthi uPhethro. Ngangomuso wayefuna ukuya eGalile, wafumana uFiliphu. UJesu wathi kuye, ngilandele. uFiliphu wayengaseBhethsayida, umuzi ka-Andreya noPhethro. uFiliphu wafumana uNathaliyeli, wathi kuye, simfumene lowo oloba ngaye emthethweni, uMose kanye nabaprofethi, uJesu waseNazaretha, indodana kaNkulunkulu. uNathaliyeli wathi kuye, kungase kuvele okuhle eNazaretha na? uFiliphu wathi kuye, woza ubone. uJesu wabona uNathaliyeli eza kuye, wathi ngaye, bheka u-Israyeli uqobo, okungekho nkohliso kuye. uNathaniyeli wathi kuye, ungazelaphi na? uJesu waphendula wathi kuye, ungakabizwa nguFiliphu uphansi komkhiwane ngakubona. uNathaniyeli waphendula wathi, Rabi, uyindodana kaNkulunkulu, yinkosi ka-Israyeli. uJesu waphendula wathi kuye, ukholwa ngokuba ngithe kuwe, ngakubona uphansi komkhiwane na? Uza kubona okukhulu kunalokho. Wathi kuye, ngiqinisile ngithi kini, niza kubona izulu livuliwe, nezingilosi zikaNkulunkulu zenyuka zehla phezu kwendodana yomuntu. Ivangeli ngokaJohane, isahluko sesibili, isahlukwane sokuqala. St. John chapter 2, beginning from verse 1. Kwathi ngosuku lwesithathu kwakukhona umshado eKhana laseGalile. Wayekhona lapho unina kaJesu, noJesu nabafundi bakhe babemenyiwe emshadweni. Kwathi ukuba lisweleke iwayini, unina kaJesu wathi kuye, kabanalo iwayini. uJesu wathi kuye, mame, ungene ngani kokwami na? Isikhathi sami asikafiki. Wathi unina ezincekwini, nayi kuphi akusho kini anokwenza. Kwakukhona lapho izimbiza zamatshe eziyisithupha zibekwe ngesiko lokuhlamba labaJuda, ziphethe ileso naleso izilinganiso ezimbili noma ezintathu. uJesu wathi ezincekwini,
gcwalisani izimbiza ngamanzi, zazigcwalisa-ke zathi cike. Wayesethi kuzo, yikhani manje, niyise kumphathi wokudla, zayisa-ke. Umphathi wokudla ezwa amanzi aphenduke iwayini, engazi ukuthi livelaphi, kepha izinceku ezaziwakhe amanzi bezazi. Umphathi wokudla wabiza umyeni, wathi kuye, wonke umuntu ubeka iwayini elimnandi kuqala, kuthi lapho sebephuze kakhulu akhiphe elibi kunalo. Wena ugcinile elimnandi kuze kube manje. Lokho ukuqala kwezibonakaliso wakwenza uJesu eKhana laseGalile ebonakalisa inkazimulo yakhe. Abafundi bakhe bakholwa nguye. Ngasemva kwalokho wehlela eKhaphenawume, yena nonina nabafowabo, nabafundi bakhe. Bahlala khona izinsuku ezingeziningi. Lalisondele iPhasika labaJuda. uJesu wakhuphukela eJerusalema. Wafumana ethempelini abathengisa ngezinkomo nangezimvu nangamajuba, nabahlezi beshintsha imali. Wayesenza inkalvasi ngezintambo, waxosha bonke ethempelini, nezimvu nezinkomo, wachitha imali yabashintshayo, wagumbuqela amatafula. Wathi kwabathengisa ngamajuba, susani lokhu lapha, ningayenzi indlu kaBaba indlu yokuthengelana. Abafundi bakhe bakhumbula ukuba kulotshiwe ukuthi, ukushisekela indlu yakho kuyangidla. Ngakho-ke abaJuda baphendula bathi kuye, usitshengisa isibonakaliso sini ukuba wenze lokhu na? uJesu waphendula wathi kubo, bhidlizani leli thempeli, ngizakulivusa ngezinsuku ezintathu. Ngakho bathi abaJuda, leli thempeli kwaba yiminyaka engu46 lakhiwa. Wena-ke uzakulivusa ngezinsuku ezintathu na? Kepha wayekhuluma ngethempeli lomzimba wakhe. Kuthe esevukile kwabafileyo, abafundi bakhe bakhumbula ukuthi washo njalo kubo, bakholwa ngumbhalo nezwi abelishilo uJesu. Kwathi eJerusalema ngePhasika emkhosini, abaningi bakholwa egameni lakhe, bebona izibonakaliso zakhe azenzayo. Kepha uJesu yena kabethembanga ukuba abhobokelane nabo, ngokuba wayebazi bonke, nangokuba engeswele nobani amfakazele ngomuntu, wayekwazi yena okuphakathi komuntu. Ivangeli ngokaJohane isahluko sesithathu isahlukwane sokuqala. St. John chapter 3 beginning from verse 1. Kwakukhona umuntu wabaFarisi, nguNikodimi igama lakhe, isikhulu sabaJuda. Lowo-ke weza kuye ebusuku, wathi kuye, Rabi, siyazi ukuthi ungumfundisi ovela kuNkulunkulu, ngokuba akakho ongenza lezi zibonakaliso ozenzayo uma uNkulunkulu engenaye. uJesu waphendula wathi kuye, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngokusha angewubone umbuso kaNkulunkulu. uNikodimi wathi kuye, umuntu angazalwa kanjani esemdala na? Angangena ngokwesibili esiswini sikanina azalwe na? Waphendula uJesu wathi, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya angengene embusweni kaNkulunkulu. Lokho okuzelwe inyama kuyinyama,
nalokho kuzelwe ngumoya kungumoya. Ungamangali ngokuba ngithe kuwe, nimele ukuzalwa ngokusha. Umoya uphephetha lapho uthanda khona, uyaluzwa udumo lwawo, kodwa kawazi lapho uvela khona nalapho uya khona. Banjalo bonke abazelwe ngumoya. uNikodemu waphendula, wathi kuye, lokhu kungenzeka kanjani na? UJesu waphendula, wathi kuye, wena ungumfundisi ka-Israyeli, awukwazi lokhu na? Ngiqinisile ngithi kuwe, sikhuluma esikwaziyo, sifakaza ngesikubonileyo, kepha anibamukeli ubufakazi bethu. Nxa nginitshelile okomhlaba, kanakholwa, ningakholwa kanjani uma nginitshela okwasezulwini na? Akakho owenyukele ezulwini kuphela yena owehla ezulwini, indodana yomuntu. Njengoba uMose waphakamisa inyoka ehlane, kanjalo indodana yomuntu imele ukuphakanyiswa, ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo abe nokuphila okuphakade. Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka, waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo angabhubhi, kodwa abe nokuphila okuphakade. Ngokuba uNkulunkulu kayithumelanga indodana ezweni kuba yahlulele izwe, kodwa ukuba izwe lisindiswe ngayo. Okholwa yiyo kahlulelwa, ongakholwa usahlulelwe, lokhu engakholwanga egameni lendodana ezelwe yodwa kaNkulunkulu. Okwahlulela kuyilokhu, ukuba ukukhanya kufikile ezweni, kepha abantu bathanda ubumnyama kunokukhanya, ngokuba imisebenzi yabo imibi. Ngokuba yilowo nalowo wenza okubi uzonda ukukhanya, akezi ekukhanyeni ukuba imisebenzi yakhe ingasolwa. Kepha owenza iqiniso uyeza ekukhanyeni, ukuze imisebenzi yakhe ibonakaliswe ukuthi yenziwe kuNkulunkulu. Ngasemva kwalokho uJesu weza nabafundi bakhe ezweni laseJudiya, wahlala khona nabo, wabhaphathiza. Naye uJohane wayibhaphathiza e-Enoni eduze neSalimi, ngokuba amanzi ayemaningi lapho. Beza babhaphathizwa. Ngokuba uJohane wayengakafakwa entolongweni. Kwase kuvela ukuphikisana phakathi kwabafundi bakaJohane nabaJuda ukuhlambulula. Base beza kuJohane, bathi kuye, Rabi, lowo owayenawe phesheya kweJordani, owamfakazelayo, bheka uyabhaphathiza, bonke beza kuye. UJohane waphendula wathi, umuntu angalwemukele utho uma engaliphiwanga luvela ezulwini. Nina ngokwenu niyangifakazela ukuba ngathi angisiye uKristu mina, kodwa ngithunyiwe ngaphambi kwakhe. Onomlobokazi ungumyeni, kepha umhlobo omiyo emuzwa uthokoza nokuthokoza ngezwi lomyeni. Le ntokozo yami isiphelele. Umelwe ukukhula yena ngiciphe mina. Ovela phezulu uphezu kwakho konke, ovela emhlabeni ungowomhlaba, ukhuluma okomhlaba, ovela ezulwini phezu kwakho konke, akubonileyo nakuzwileyo, lokho ufakaza ngakho, kepha akakho owamukela ubufakazi bakhe. Owamukele ubufakazi bakhe ulubekile uphawu lokuthi uNkulunkulu uqinisile. Ngokuba lowo uNkulunkulu amthumileyo ukhuluma amazwi kaNkulunkulu,
ngokuba akaniki umoya ngokulinganisela. Uyise uyayithanda indodana, wanikela konke esandleni sayo. Okholwa indodana unokuphila okuphakade, kepha ongakholwa indodana kayikubona ukuphila, kodwa intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezu kwakhe.